yakwashembe ngeke amanazari sayivumela leyo nto nathi ke siwuzulu sithi ngeke siyivumeke leyo nto izitabani kade zasiqala kade lemsuni ezinja izitabani ekwazi ukuthi zithatha imvunulo yethu manje yabona manje besithule sibekezele yabona mangabe senikhwelana ngayo ke manje ke nithatha imqhele amayaka yako umqhele nezingwe nezinsimba zakithi eke nameve bubesi niyokhwelana ngawo indodelana nanje indoda amanyala ukugcina ke lawo nisibangela ububhezwe nisibangela inkinga zokugcina nalomgodo usomizi nalomgodo usomizi yabo lo somizi qoqa isizwe sakho phume naso la eSouth Africa phuma naso la eSouth Africa isizwe sakho asandingi la sizonqwasa bukhoma ke manje ke sizonqwasa bukhoma wezitabani wezinja wemgodoyi ngoba inini nesukela nisukela uZulu nisukela ibutho lakwaZulu futhi egana izitabani phindelani kwela kini usomizi oqibutho lakho uhlangana leceleni futhi wena somizi ngwenyanya kabi ngoba wena sifika thina la sibanjwe inkunzi siZulu ngaze ngayisho mina ngathi mina umadoda sengamabhinqa sabanjwe inkunzi sisaphatha umfana wakhe omncane wasenquthu uSweet Goluva samsupporta esehlathini engazi ukuthi samsupporta ngayo yonke indlela. I just woke up and ngibona ivideo kaNgizwe imani ke okay but Ngizwe siyavuma sizohamba kodwa nginombuzo ophuthumayo. Uyakhumbula ngenkathi sihlangana nami eSlow Lounge eThekwini at the FNB Slow Lounge eThekwini earlier on this year? Do you remember what you did? Uthi ngikhumbuze but mhlawumbe usukhohliwe. Ababehlele eSlow Lounge bayongifakazela nabasebenza eSlow Lounge bayongifakazela. Wena ngathi ngihleli at the business desk ngisebenza with my MacBook ngisebenza. I was finishing a document. You stood up about 5 times to try and get my attention. The first time usukumile wenze ngathi uzothatha newspaper emva kwami ngoba la ngihleli khona kunama newspaper emva kwami ngakubuka. The second time wasukuma wenze ngathi uthatha imagazine ulokhu manje ungibuka kodwa ungasho lutho ngakubuka nami ngangasho lutho. Okwesithathu ususukuma wasukuma usuhlangana nami ebar. Mangifika ebar ngizo-order isiphuzo nawe uyasukuma uzo-order isiphuzo kodwa into yangimangaza ukuthi etafuleni la uhleli khona isiphuzo sakho wawunaso and wawuhleli wedwa futhi. So okwesi-4 ke wasukuma futhi weza kumina ebusiness desk wangidlula at this time waphinde wangidlula futhi wase wama wangibuka. I eventually ngakhipha my earphone ngakubuka because I thought khonto esilo ufuna ukisho wabingelela wathi sawubona hayi nami ngavuma ngabingelela ngaphinisela my earphone ngaqhubeka ngasebenza. Okwesi-5 wabona ngoba sengiqoqa izikhwama zami sengifaka ilaptop ezikhwameni sengidonsa nani suitcase wasukuma weza kumina. Your exact words were how ngiyafisa kube ngilitholile ithuba lokukhuluma nawe. Hayi nami ngihleke ngithi hayi mhlawumbe nangelinye ilanga uthi hayi nangelinye ilanga impela nje uyokhuluma nami. Hayi nami ngihlekele ngisuke ngihambele ngangazi ukuthi kwakuyimpawu lezo zokuthi wena uyazonda ngoba nakho thina amagezi kukhonto esikwenza uyifile noma uzama ukupretenda engathi you didn't know you were talking to a man on that day. Ngangafake makeup and ngangashefile futhi netshebo nje ayikhona nje ivelele khona. Yebo ngangikhindile izinqa zibhekushuzela zibhekele. So wena wabona nini ukuthi amagezi are wrong? Wabona ngalolo suku lolo ngenkathi uzama ukuthola attention yami ungakwazi ngisho ukukhuluma nami noma mhlambe ubone manje and yini le kwenze ukuthi ubone yini le kwenza ukuthi uze ubone ukuthi amagezi are wrong because mina ngokwazi kwami ayikho indoda